Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel kama uPastor ngi-channel yoflake. Cela wenza okubalekile sicela nje kufanele subscribe like le video, become a member kakhulu kule channel. Inamba ekhona ongayisebenzisa uma kungukuthi ufuna usekelele ngephupho iyona leyo. Kodwa ayisebenze kuphela uma ungumlandeli we-channel, isebenze kuphela from 9 ekseni kuya ku-6 ntambama. After that kungaba ukuthi mina nawe masivumelene. Ungayisebenzisa ku WhatsApp, uyisenze kuphela kuma calls. Sibheka la iphupho lika Samkelisiwe Siziba, uthi ngimfundisi onjani. Cela la ukwazi ukuthi uma uphupha umuntu wesifazane ongumakhelwane wakho, kodwa ke siyafakudala umbone ithanya ligceke lakhe ngabe kuthoni. Mina ke Samkelisiwe Siziba. Sona ke singakusho ngokwesintu umuntu osandlule emhlabeni uyathathwa njengethongo. So uba ithonga elihle noma beyithonga elibi, depending kuyi situation esuke evela ngayo, noma uba ithonga eliza kahle nethonga eliza ngolaka, depending ukuthi uza wenzani ngaso sikhathi, yabo. Uyaba ithonga elifuna ukwenzelwa into ethile, noma ufuna ukulungisa into depending ukuthi usuke enzani, yabo. So njengamanje la lo muntu lo osadlule emhlabeni uyathanyela kwamakhelwane, uthanyela umuzi wakhe. So kungenzeka ke la kukhomba ukuthi uyithongo elihle la kulowa muzi nelifisa izinto ezinhle kulowa muzi, yabo. Naku ke singakusho ukuthi number 1 sikuthatha njengokuthi uma ungaphupha umuntu owumufi noma uma uphupha umufi kuwuPaul uhluma ethanyela igceke noma ngabe uthanyela indluke, yabo. Lokho nje sokusho ukuthi umndeni womufi ukhungethwe yinkinga noma yingxabano kanye isingathi ingqoshunqo noma umdonsiswano. Umufi afuna ke ulungiswe futhi kubeke nokuthula nokubuyisana, ngiyabona. Number 2 singathi thina uma uphupha umufi sithatha nje ngoPaul futhi uma ethanyela igceke, lungabe nje lusho ukuthi lo muzi ungcolisiwe yiphonso noma ke yigadlo ezafa kwabathakathi, futhi umndeni kumele usukume uthole usizo lokukhipha lezi igadlo noma lezi iphonso ngaphakathi, yabo. Lengavela futhi lolu Paul kumuntu uma umufi ephupha umufi kube uPaul uhle nje uma ethanyela igceke, usenje lusho ukuthi laba abantu balwa mndeni noma amalungu alwa mndeni angasakhululeke, futhi ingenzeka athuthuke esikhathini esizayo esiseduzane. Futhi la kungasho ukuthi laba bantu bakulwa mndeni abebethembele kumufi bangahle bekhululeke einkingeni zabo, baphinde bathuthuke futhi ngokwempilo, yayibona. Asifale ngokuthi number 4 umuphupha futhi umufi umphupha sikuthathe njengoPaul futhi methanyela lapha igceke noma lekondlo, kungabuye kusho ukuthi ngenzeka lo mndeni ubhekene nesikhathi esinzima njengamanje, futhi umufi uzosenza sibe ngcono njengethongo, yayibona. Ukuthi lesi simo ababhekene naso sinzima sizokuba ngcono ngenxa kamufi oyithongo elihle, yayibona. Yayibona kungasho into kanjalo. Uphawu nje oluhle kakhulu uma ethanyela umuntu ongasekho emhlabeni. Kanti futhi khumbula ukuthi njobe ethanyela kungenzeka ke sivale ngokuthi number 5 lento singakhomba mhlophe umsebenzi fanele wenziwe ngaphakathi ke kwekhaya noma ufuna nimenze lona nje umufi umsebenzi, ngoba khumba ukuthi esikhathini kuyaye kuthanyelwe futhi amabala, kuthanyelwe uma kuzoba lento eyumcimbi, kuzoba lento ewumsebenzi ngaphakathi kwegceke, kuyaye kuthanyelwe kulungisela into leyo. Futhi ke lingavela leli Paul uma ukuthi vele nilungisela umsebenzi othile noma kufanele nenze umsebenzi othile maqona naye umufi, futhi lingavela lo Paul la ubona khona umufi ethanyela amagceke, yayibona. Ngicathi lokho singakusho ngodaba la umufi ethanyela igceke noma ethanyela indlu, yayibona ukuthi luke ethanyela nje eqina. Umunye ngenzeka amophe phela, ngoba njengoba sikhuluma ngokuthanyeza umunye uzobe sibuza ukuthi manje mina ngiphuka umufi emopha. Cha, ukumopha nokuthanyela into eyodwa ngenza kusho, ngoba konke lokho kususa ukungcola. Ngenzeka thanyele ngomthanyelo lo wesandla, ngenzeka thanyela umthanyelo lo oshanyela umile, yayibona.
konke lokhu kuwukuthanyela ngenzeka korobhe ngesandla uyakorobha ngendwango noma ukorobha ngemopho konke lokhu kuyinto eyodwa ngenza kwethu ngicabanga ukuthi umehluko ungaba khona ukuthi hayi mina ngimpuphe ekorobha ngesandla hayi mina ngimpuphe ekorobha ngemopho hayi mina ngimpuphe ethanyela umthanyelo walo ngimpuphe ethanyela ngenza kwethu into eyodwa uzobe ethanyela ngicathi lokho esingakusho uma kukhona ukusale ngaphandle bengayona inhloso yethu ukuthi sibe sishiye ngaphandle enye information ebalulekile engakusiza kodwa study le esikhanye zona ibalulekile futhi yanele njengamanje. May God bless you. Siweni